NgokaMateyu 6, intshumayelo yasentabeni isaqhubeka. Kepha qaphelani ningenza ukulunga kwenu phambi kwabantu ukuba nibonwe yibo. Funa ningabi nawo umvuzo kuyihlo osezulwini. Ngakho-ke, nxa wabela isipho, ungakhalisi icilongo phambi kwakho, njengalokhu kwenza abazenzisi emasinagogweni nasemigwaqeni ukuba badunyiswe ngabantu. Ngiqinisile ngithi kini, sebawamukele umvuzo wabo. Kepha wena nxa wabela isipho, isandla sakho sokhohlo masingakwazi esikwenzayo esokunene, ukuze isipho sakho sibe sekusithekeni, noyihlo obone ekusithekeni uza kukuvuza. Nalapho nikhuleka, ningabi njengabazenzisi, ngokuba bathanda ukukhuleka bemi emasinagogini nasezinhlanganweni zezindlela, ukuba babonwe ngabantu. Ngiqinisile ngithi kini, sebawamukele umvuzo wabo. Kepha wena nxa ukhuleka, ngena ekamelweni lakho, uthi usuvala umnyango wakho, ukhuleke kuyihlo sekusithekeni, noyihlo obone ekusithekeni uza kukuvuza. Kodwa nxa nikhuleka, ningathemelezi njengabezizwe, ngokuba bathi bayakuziwa ngokukhuleka kwabo okuningi. Ngakho-ke, maningafani nabo, ngokuba uyihlo uyakwazi enikusweleyo ningakaceli kuye. Ngakho-ke, anokhuleka kuye, nithi, Baba wethu osezulwini, mangcwelise igama lakho. Mawufike umbuso wakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu, njengalokhu nathi sibathethelela abanamacala kithi. Ungasingenise ekulingweni, kodwa usikhulule kokubi, ngokuba umbuso ungowakho, namandla nenkazimulo, kuze kube phakade. Amen. Ngokuba uma nithethelela abantu iziphambeko zabo, noyihlo osezulwini uyanithethelela nani. Kepha uma ningathethelela abantu iziphambeko zabo, noyihlo akayikunthethelela iziphambeko zenu. Futhi, nxa nizila ukudla, ninganyukubali njengabazenzisi, ngokuba bona banyakamisa ubuso babo ukuze babonakale kubantu ukuthi bazilile. Ngiqinisile ngithi kini, sebewamukela umvuzo wabo. Kepha wena, nxa uzila ukudla, gcoba ikhanda lakho, ugeze ubuso bakho, ukuze ungabonakali kubantu ukuthi uzilile, kodwa uyihlo osekusithekeni, noyihlo obone ekusithekeni uza kukuvuza. Ningazibekeli ingcebo emhlabeni, lapho kona inundu nokugqwala, nalapho amasela efohla khona ebe. Kepha zibekeleni ingcebo ezulwini, lapho kungoni inundu nokugqwala, lapho amasela engafohli khona ebe. Ngokuba lapho kukhona ingcebo yakho, nenhliziyo yakho iyakuba khona. Isibani somzimba yiso. Ngakho, uma iso lakho lilihle, uza kukhanya umzimba wakho wonke. Kepha uma iso lakho lilibi, uza kuba mnyama umzimba wakho wonke. Ngakho, uma ukukhanya kukuwe kungubumnyama, ubumnyama bukhulu kangakanani. Akakho ongakhonza amakhosi amabili, ngokuba uyakuzonda enye, athande enye, noma abambelele kwenye, adelele enye. Ningekhonza uNkulunkulu noMamona. Ngakho-ke ngithi kini, ningakhathazeki ngokuphila kwenu, ukuthi niyakudlani noma niyakuphuzani, nangomzimba wenu ukuthi niyakwembathani. Ukuphila kukhulu kunokudla, nomzimba kunesambatho na? Bukani izinyoni zezulu ukuthi azihlwanyeli, azivuni, azibekeli enqolobaneni. Nokho uyihlo wasezulwini uyazondla. Nina kanizedluli kakhulu na? Ngumuphi kini ongelekela ebudeni bakhe ingalo ibe yinye ngokukhathazeka na? Nikhathazekelani ngesambatho na? Qaphelani iminduze yasendle ukuthi imila kanjani. Kayikhandleki, kayiphothi. Kepha ngithi kini, noSolomoni ebukhazikazini bakhe bonke, wayengambathisile okomunye wayo. Uma uNkulunkulu embathisa kanjalo utshani basendle, obukhona namuhla, ngomuso buphoswe eziko, akayikunambathisa kakhulu nani ninokukholwa okuncane na? Ngakho-ke, ningakhathazeki nithi siyakudlani, noma siyakuphuzani, noma siyakwembathani na? Ngokuba konke lokho abezizwe bayakufunisisa,
ingane uyihlo wasezulwini uyazi ukuthi niyakudinga konke lokhu. Kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, khona konke lokhu kuyakwenezelwa nina. Ningakhathazeki ngengomuso, ngokuba ingomuso likhathazekela okwalo. Inkathazo yosuku yanele lona.